Bakimi. Yawo Ntando ufuna simncenge. Hey Londeka. Imali yageza Waze wangidla emini ntambama. Ekubusisile usisi wakho. ayisisi wami uzamawala maze ngifala ama-gift amangakanani nawo nama-followers anemali wena ayafaka ama-gift kakhulu amanga mali. Bafethu abantu bayofa kulokhu nje ya-Travis Scott and mina masebefile ngizobenzela inkondlo. Yini le? Kwenzakalani? Yini lokho? Yabo lento eyayenziwa Chris Brown. Neke no-Travis Scott uyenzile lapha e-F&B, so i-concert yakhe like abantu bayile bombuka cula ingoma zakhe sing. Walapho uTravis Scott manje. Hayi bonika Asizazi phela izinto animazi uTravis Scott. Walapho uTravis Scott. Hayi bo wala eSouth Africa maybe ngithi South Africa waphesheya amajongo thina. Kungani? uyijongo naye Kungani pho lento yakhe ibe ngolokhuzana ibe ngesonto? inamhlanje ibizolo so izophelela namhlanje. Angikwazi lo kushoyo mina. Iqale izolo ngabo 9. Lo Travis Scott wena nimthanda kakhulu. Kwenzakalani? Kuyadutshulwana? Sawubona seluleko. Kunjani? Kuyadutshulwana. Hayi bonika uyacula umculo uTravis Scott. Nina nasihlangana nemakhanda. Kwenzakalani pho? Ukumazi kwethu nokungamazi kwethu ngeke kufake imali. Uyacula uTravis Scott, so uTravis Scott umculi yabo. So like uze la eSouth Africa and abantu bayile bombuka. Nina namangala manje manithi kuyadutshulana. Umuntu ogidayo. Into engiyazi ukukhona uThokozini eBeach. Uba manje uThokozini. Amazi dlala uThokozini. Uba uThokozini. Amazi uThokozini. Namanga. Nani niyaphapanisa nimazi uTravis Scott. Namanga. Nani niyaphapanisa nimazi uTravis Scott. UThokozini lo akudlela intombi. Ngidla intombi. Mina ngikutshela ukuthi kuyimanje uThokozini uyadlala eThekwini. Uthe uNtanda sibuye ngabe manje ngibuka uThokozini. Anginandaba naye ngisho angadlala zabhoshe like nje anginandaba. Okay, afana wakithi. Usuya DJ? DJ. Osho phela musu DJ phela khona ngizolalela ingoma zakho. Guys, please like the live. And mangaba uDJ ngingamhlula nje nawe yazi nje ukuthi hawo angishaya eceleni mina. Uzayithemba. Angishaya eceleni. Tando. Usathatha ikhefu. Akufani noNtando nokungalali. Mzala. Mzala. Bayitrash yakho la ku-TikTok. Maho. Hawu intombi endala kanjena. Ngifuna untanga yakho mina. Khona lo sisi ayayusisi mani ingane le funda umatric lo mnganana ledubani ngiyangikhohle igama lakhe. Umngani kaNaledi efunda umatric. Leyadi yenza music video noLehle. No aphelondiwe. Lo idaki. Hayi bomzala. Yazi ukuthi ngine-number zakhe. Angipha amanamba akhe inkosi yami mzala. Ngizokunika inamba zakho umshele ku-aphelonde mzala. Hawu usho indaba engaka ukuthi ufuna u-aphe. Ngithule nje mzala yo. Mzala. Hawu. Ukubuyazi kodwa. Ngizokunika inamba zakho ukhulume naye. Ngane gayizini. Awu ngisho noma ngivala amehlo ngivele ngizwe iphimbo layo. Ewu kahle wena. Ngathi ingoma zayo isuke ibhalele thina so2. Wathi ngiku-screen record ngizomzwisa. Yona mzala awuyazi lento ukuthi ucabange ngomuntu kodwa kwasho nokum-inbox. Why ungam-inbox? Aka-inbox yakho
ku-Facebook uFacebook I know ukuthi inbox Facebook but TikTok inbox angazi uzongiphendula noma ngeke of ngiphendule. course uzokuphendula Nick unama-followers amaningi ayezokuzipha Phela kungama-followers kuya ngenhlanhla yakho. hayi mina ngihlezi nginenhlanhla uma ngibabhalele ngibafuna abangiphendula Phela mzala ngazi wena khona into yokugquma ngami mzala kodwa bona la ngane yonke ingane isuke ibhalela thina sowu-2. Yaxolisa ukukhala phambi kwethu kodwa nje ukhethile. Ngidumezile ngikhetshile. Awuzala usasho ukuthi uthanda u-aphe elondiwe. Saba nokumtshela. Idaki wayusaba mzala hayi mzala musukusaba angizwani namagwala. Mzala phela ngiyigwala mina ngowakagwala. Ngibafuna abantu abamagwala. Hayi mfethu wasendelekile lokhu nje ngephutha hayi cha yazi. Yuu ilento ihamba no-aphe. Mina inkinga mangakutshela yami ungangihleka mina. Hawu ngitshela ubani xoxa mzala ubani. Inkinga umngane nami inkinga sesivele sabangana and lento ibheda lapho. Yamazi noSipho Dladla. Bani? noSipho Dladla. uNosipho Dladla ngathi ngiyamazi. Lo yidaki. Oh, ngiyambona lo ade ephuma koluka nje ey'nsukwini. Yo. Yo, isibhaqo. Angakutshela isibhaqo iqobo lesiya. Yo. Yabo ile ilotho qobo. Ngibini ilotho. Fuza. Lazo stofuza. Isi-right in. Big brand kakhulu yanga. Too much Nick. Ya siyacela sawubona. Ebuphuta njani? Ngiyaphila njani? Sebeyak-inbox wembongo bangibuza-ke manje. Nami ngiyabona ama-message lana. Hhayi kuhambe kahle ukuthi nje inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi uThokozini uyadlala. Yakade kuqhuma lezi zinto ey'qhunyiswa ngomhla ka-31 lapha eThekwini. Kanti niniseduzeni eThekwini nala nihlala ngakhona? Asiseduze phela thina wena konje ukwazi ukubona ulwandle sengikhohlwe ulazi uyalazi kona ulwandle. Usungijwayela kabi yazi ukuthi nginekhaya phela mina ngangihlala eThekwini Nick. Ngahamba la Wawuhlala. ngahamba sengifunda grade 5. Wawuhlala. Musungijwayela nenza ngathi angilazi. Ngakutshela istradi nestradi indawo nendawo. Mina. Wawuhlala kuphi neTheku? Imlazi kaBhina se-Yellow Park e-Osprey. Wagcina kwikade sekukade. Usabelo. Ngithe imlazi kaB. Angasixoxeli ngehistory. Asixoxe into yamanje. Thina siseThekwini. SiseThekwini thina Nami ngiseThekwini nje inkinga ukuthi ngibanjwe isikole. Awukho eThekwini usemagalafuni. Right. Kusho umuntu ongenalo ekhaya kube eThekwini. Ayi ngiseThekwini manje mina. NgiseThekwini. NgiseThekwini la kanye lapha phesheya eThekwini. Stress abantu bazoshona kulento kaTravis Scott. Yini le manje? Kanti wenzala ngaThokozini gayizini anibakhala manje. Ngiphuma khona Thokozini there's nothing much. Hawu ngitshelile ngathi Yena cha nabeqhuma lezi zinto nje ey'qhunyiswa ngomhla ka-31 December. Ikwebhesi. Hhayi ikwebhisi kodwa lokho kokuqhuma kubheke phezulu. Ulele Qitanda. Uselele. Ngiyabona. hayi mfethu usijwayela kabi lo mjida pho manje uvele uyahamba nje akasasho nokuphapha yini. Ngapha yavuka kusasa. Asixolele. Lapha asanda ukuthi bekubhore ukuthi lapha kufanele ufike nenyama. Ufike nento zakho. Uma ungenalo izinto ey'hlelekile wona sula asixoxe nabantu basemakhaya sixhumane baseDurban. Ubohlala emakhaya. Ayina niyazi i-Escort akusikho emakhaya nini. Escort is very developed Nick. Ayikho into engekho.
ulwandle kuphela koningekho asinalo ulwandle but it is very developing nala uhlala khona ngisho ngazamula khala lento Bakushaya Ngithi ngehagi mina- semahlombe. awukahle hey wembonge encane yazi bangitapuneni wena bangitapuneni nakhona bangibone sengihamba bangitapuna ngithi ngiyahamba sengibanjiwe bangibamba iy'nyawo abanye bangibamba ikhanda ngithi hayibo nakho ngizofa ubanjoba manje eThekwini awamethi hasta kushutha nawe siya Cabanga untando wembongo ngihamba untando nontando bathe ngosiyani bamhaga esethu. untando bamhaga kwavela wangena isandla engalweni yayibo wangena isandla lapha ejezini lakhe alibo ijezi esinembobo wangena isandla kwaphuma ngale umuntu othi uyamhaga Ngiyacabanga ngoba bengihamba bengingayishuthi ngani yonke leyo noSiphano esethu noSiyana. Libe nje kuthiwa cela uSiyana nontando thina sesiyilima sesiyashuta. Hayibo. Umuntu kuyoba isilima namhlanje. abatholanga ngisho nehagi Nehagi. bagcina Ngiyathetha. uzoyicela usabela ihagi bamziba uyasho nothi udumile ku-TikTok uyapha kulive abamathele cabanga ngoDisemba Sabathenga mina abazoyimela lo wesudi abezwa. Xolisa ukukuhleka mnganami lento ingiphatha kabi cabanga ngoDisemba into abasazivela yona laba ngoDisemba inhliziyo yabo izobe ibuhlungu lapho yini inezoyenza ukuthi bebuhlungu inhliziyo yakho ngoDisemba Nangingathi untando ukhulumile. uyahonqa Abangihonqa. government uthini Awuvuke phela ngisasa laba baba. laba phela wena Ha? so bazohamba namaselebhu ngoDisemba obani Namaselebhu. osabe ayi wena kahle wena mfana othule Iselebhu. Iselebhu. Uselebhu kanti noma ngisamangena Namaselebhu. kwazi wakusha lokho. Ayivumbethi. Uthi iselebhu. hayi uyilona yedwa Lapho ngisuthi iPetro sade ngidla namhlanje. ngokushaya mhlawumbe ubuze umoya wenkondlo Phezulu. Ngibuzwe isigqi sinethayo. ngithi mina mfethu ngicela ngixele isitori ukuthi kwenzakaleni kahle kahle phela lapha Ngisawuphaka ngilambile Awukahle wena hawu. Hayi futhi ngithi mina ngicela ngixele isitori ukuthi kwenzakaleni ntando ngixele abantu bafike befake isandla kwijezi Ngizawula. Ngizawula. Ngize. afuna ukuthinta inyama Waqhasha uthena uthe wena unosifodladla wathi ugovernment aphi. beya ama-crush yethu wena Mina aniyazi niyazi ikhasha yabo bonke abafana eSouth Africa. asiyazi Wembongi yebo ngacabanga untando ezophihlelelwe ingane angayazi ihezi ithe kulonke yamhaga untando ingane kwangazuthi bayazana. Mina ngithi hayibo. sekubuka abantu-ke lapho ngasebhisha msho Lapho naye akasatatazela usejabule. Ngibone lapha namhlanje. asikhohliwe ntando ubani lo muntu ohlanya ngayo ubani lo muntu uba yi-crush yakho Iqhasha umphakathi. Omunye wenza i-AI Awulihle. bengasishuthe naye. ulihle Akanamanga wembonga uyele lamanga akho wena Doti rubbish. aningeke Awusengamanga. Hawu. okusala into engiyithanda Wena ngani into engiyithanda ngani nizolayikha nithanda ningathandi like nizolayikha and ningilethela imali Kodwa yazi musu kwenza sibone. Hawu. nabangababoni ngaba ba-like bane bayabona Lapho ngiyadla la. Hawu. othi Ukubuzile. inkinga wena ukuthi wena sabelo wena siyacela ukuthi wena kuphela usuke wazi Ngiyacela.
Sengazi mina kuphela sisuke sasiyiqulu phela ukuthi bayasaba ukukonfront And angeke bazobona bengi-confront bazobe nginika ngoba phela ngibona angiyena umngane wabo mina ngeke ngijwayele kabi. Exactly. kwaluma lokho Hayi shuthi inwaya. uthi ngithathe ifoni yami ebonakalayo ukuthi nikephi manje charging your iPhone Pro Max to broadcast in Magasiya. Usanungijwayela lapho. Wacisha ngisho iPhone yethu esayithenga cash at 13,000. Icisheke uphethe kwenini? Hayibo, yini yenza ukuthi cishe nenkinga ye-battery kanti? Ema ngikubhalela ithombe eyishuthwe namhlanje. Ngiyibonile namavidiyo. Kodwa ningisendele usabele ungisendele inamba yakho ufisa ku-inbox azanginayo ngisho inamba yakho. Cha sabela ungathi iy'thombe ey'shuthe namhlanje asikho nesisodwa ovela kusona. Oh, and futhi bengashuthi yazi mina ngizange ngishuthe asikho isithombe engishuthile besenza ividiyo nje no-Brownzy kuphela. Okunye nokunye bengiphelezela abafundi baJesu izifundo eziyishumi. Ngicela ningichazele kahle ukuthi like kwenzakaleni. 10 fike eThekwini nadilika okay-ke nenze njani? Ufuna Sifike ngebhanoyi. Uyena. Leyo Sure kuba. Shokubona alibibona. Umadolulu. Ebungeke usho elinye igama. Bebesho njalo phela. Unawusho lokhu itati beyisho. Abibona. Ebafethu nayibona jezi. nayibona i-profile pic yamafana ngathi ngesilo. Isilisho njena. Oh. Wahlala bathroom nje wena. Ninomona abafana. Let's better. Guys, please like the live. Washo silakhe-ke manje kusami ngoba uyasho. Sizodla-ke thina. Bahlale safuna. Senze moderator phela. Enze imbongi moderator. Ngiyona nje moderator. Wena ufaka usisi. Sawubona Shibusi. Sawubona Shibusi. Uvale mic shuthi baba shuthi. Umkhiphela cause besazokhuluma. And ngibonile ka request futhi. Cause ngathi musha ka Facebook, uFacebook lo. Nangethi bhutando uyaphila bhuti wami kodwa. Sibanga kwipanel zobona untando. Wazogeza baba. Awumlindi. Hi, how are you? Shuthi kumele phinde kusho mina futhi ngithi sawubona Shibusi. Oh yes, sanibona. Unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Aphela uvule noma 2 minutes. Siyacela kuyazwakala ukuthi unabafazi abo-2 uyahloniphisa uma ukhuluma nomuntu wesifazane. Mfethu, ngcono ngoba uyabona. Hayi ontanda izinto evele yidilike nje emthini nembonga. Hayibo. Ntanda uselele ngicacile. Ungamkhiphi mina kahlale la kwipanel. Nawe walala nje kwipanel sangakukhiphi. Hayibo mfethu amkhumbula yini? Nangikhipha sekonjani? Asikukhiphanga yaphela. Nanifuna ukubona nanifuna ukubonakala ukuthi sikhona isilo. Kwasilo nento nje. Yasibona isilo. Yazi nini? Timtana. Angesilo bafana. Bathi sikhishilani kanti angazi nami kwenzakaleni. Awudla noma sonke lesikhathi. Nabafana ngesilo nginsizwa. Awona amafesi manje
Sengifuna ukufunda Ngisathanda izangu ukusila. ngo-R20 ngifuna ukuthenga isinkwa ekuseni ma-NSFAS kuhlanganisa. Sinamali Yabona nje nasashonela njengoba nje abazali ngisafunda sibancane. ngithi uma ngiye esikoleni Kodwa Mpunyelo wena wakhetha ukuyofunda. Ish. Sawubona Mbongi. Yebo. sawubona Ndumiso. Nahleka manje. Awudli wena usiya. Mina ngengadi ngisabe amanzi yetiye. Bonga uthi uzodilika nini? Uqeda nini ukubhala nge-19? 18 November. Udilika nini wena? Udilika nini? I don't know. I really don't. Kodwa kumele ushaye You're December supposed to know ungadilikile. because the time is running, baba. Angizwani. Kumele sibhukhe ihhotela phela. Hey! And nami lento bengiyifuna like bengifisa ukuthi sihlale ehotela ngifisa ukuhlala ekhaya. Hayi futhi 2 days noma isikhashanyana nje. A month. Usalinde uJanuary. A month. Ulize uvalo liphuma libaleka lishiye ngisho Cha cela sikhulume ngempela lo ndaba le a month. Inyanga Yes, book it for 1 month. yobe imalini inkosi yami? It's going to cost us because yabona nje Sibani? December ama-accommodation ayabiza khuphukile, iy'mali zinyukile. Why sufuna indawo efence? Kanti vele sifuna indawo e-right. Asifuni Normal nje. Masithole i-B&B Mesisondele neTheku nje. Mesisondele neTheku. Vele sobe sikuphakathi nigga, what do you mean? Sengisho kona-ke phela ikhona noma ikhona Hey, ibhesi. bafethu ani-create ne-group mfethu yazi lento le besikhuluma egruphini. into enegroup Uzokhala usabe. esiyazalunga. Mina nje Hayi ngeke phela manje ngezizwaneke. Uthi life uyaluka. Yebo mfethu manje bese sikhuluma izinto la. inokuba siyikhulumephi. Inkinga Kuba sikhuluma egruphini. into enegroup siya, into enegroup wona Mbongi, into enegroup ayikaze yalunga. Ngaplana nikhiphe uzosho ukuthi uzonquma ngisho ugogo wamakhelwane. Once kwale group hlobo ngekanqunu lizoqhubeka ninja lenze into ayenzayo kuphela. Yebo, hayi wena ukhuluma into engayazi ngempela. Akazi lutho ngamaninja lo. Hayibo mfethu, kushuthi senongi-add asikhande ne-group so ngamfaki kusabelo. Ngifakeni-ke phela-ke. Hayi. Into efele siyenze thina nje. Musuqeda ukubhala noma sikhuluma into ehambayo. Ngesikhuluma into usazobhala ube ne-stress Yes, ukuthi nami into ebengiyifisa ukuthi ngingabi sekhaya the whole December because ngizobe kumele ngihlangane nani like ngizobe ngihlupha yabo bazovele bethi ekhaya haha Mbongi ngeke phindele emuva uyahlupha. ya ngcono nje sihlale ehhotela nje noma Yes. ama-holidays kube iseThekwini kwazi ukuthi lezi And ngane yisule eThekwini. senze i-content senze imali. Yo mafethu I'm obsessed with money. Hey Asazi kuyobe ngayiphathi i-phone. Ngiyacabanga ukuthi Ma? olwandle. Uyaliwa phandle. Uza amakagasi. Mgwaze. Ngabe lwandle uza uyisiwe. Mgwaze. Musukumsaba. Yakuya. Uza umningi. Hayi bafethu noma singathola Mudubule wena. noma singathola hayi bo uMbongi la ngimazi uyapha ebusuku. Noma ungathola first ngingathola noma i-5 star hotel noma i-4 bana ngazi izinto zihamba kanjani. He kuyaliwa. Abantu bahamba bo-12 ngo-1 I mean. Uculo wena sasifelo wena. Ngabazosha content ngihaya abantu belwe emvakami. I'm sure lo video like izohamba viral. Belwa, ngiha inkondlo mina, ngiha inkondlo ngalabo nabayalo. Ha ngakutshela. Mango Sabiyeli tourism. Yeah? Angazi usebiyeli. Wait.
uzala isicima. Esengiyivalile i-mic ayizange zize saqhubeka nama ngivele ngayivala. Oh. Awuyikhiphi So ngani bafethu like mshini? shuthi kumele siseshene iy'ndawo ezinswempu-ke. Bafethu abantu abakhona kule live le abaziyo anything about amahhotela acela besiphe please. iy'ndawo i-right ezingabizi kakhulu asinamali sashonelwa abazali ekuseni kakhulu. Ezingabizi like ezoba right for ukuhlala even 1 month. Khona bezosibona phela. Ayi ngiyakutshela-ke lapho mfethu emzala i-content kumele siyiphushe yo. Yayibona igama othabe manje kuthi qhu. Ha 751 ukuthi ngibale la ukuthi 750 times U2 million loyo. times 31 days. 31 days. Is it gonna be 31 days or 1 days? Yeah. Nathula manje. Engabe sithini? Ngiyanibuza ngithi yo eSun 1 Lina bawazi namahhotela? Bala noma u-15 days, bala 15 days. Why is 15 days? Sohlala 15 days. Because i-weekend yokuqala, i-weekend isobe singekho eDecember first week. I-first week of December ngikho mina. Yobu ayithina sobe sesikhona-ke. December wonke unyusi udlulisela khona. Imani Ngisho nonyusi wohlukanisela khona. Hawunahamba manje? Ngikhona mina. ngisayobala. Ithini into? Ngifuna ukuyobala lapho lo 750 ngithi 750 times 31 kuba malini? Kube malini? No ways, Buffett. No ways. 30 money, 23,000. 23,000. Cabanga. Awungeke mfethu. Ngakho imoto sengingayithula. Akhona amahhotela aship bafethu angasikhosta noma 5,000. Nangeza nemali. Angasikhosta malini? Abo 510. Or 510. Like 5 is fine, dog. I mean 5 is fine. Because usothenga nokudla lapho. Kodwa mina into engayisho ayikho indlu ongayithola ngo-5,000 noma Okay, noma ifuna ngo-5,000. Indlu ongayithola ngo-5,000 futhi nakhona sithola indlu e-right esizokwazi ukucommunicate nomnikazi wayo. Hayi futhi sathi manje sifuna into enhle manje. Thina mhlawumbe sesingathola leyo ndawo sifike sihlale lapho misibambe ketani mhlawumbe sibize i-Uber ngo-34 rand. Oh yeah, le good idea nale ukuthi kutholwe indlu e-right, safe. Safety first, guys. Yo. Umqondo nalo. Angiyifuni lento ukuthi mina ngifike abantu bezonginqoza bathi hamba ungencane sicela ukushutha. No. Njengonaledi ngibonile naledi kubamhlasela kanjani. Saselini. Bamemeza sebeyazi abantu ukuthi uhlala kuphi manje bamemeza ufikelwa nabelungu. Hayi. Ngikwazi. Ngiyacabanga abantu sebenza indawo la uhlala khona kufike nje umuntu ezongqonqoza. Kodwa vele mina ngaziwa kwaziwa mina. Futhi kuyophuma wena everyday bakhona umuntu ongqonqozayo ke. Bo. Njengephoyisa lendawo. Induna ey'nsizwa usasho iphoyisa. We-government Ya. phinde uyithole into yakho dodi ngize ngidle. Ngangithi ngayidla emoli ngakhohlwa. Ngiyithathile kumina. Into yakho yokugcoba umlomo. Hayi mfethu yani ngayithi ngo-10 rand wami wokuqala ukugcina ngawukhipha Ngisho ekhukhwini. ngayithenga ngo-50 rand anginendaba phinde uyithole rubbish. Ukhohlakele mfana. Ngizoyithatha ngizofuna sengiphe intshanga ngizoyitsheleka ngiyithole. Ngeke ngiyabahamba intshaka ngesikhothi.
Rap, of course, wazi bani? Wazi mina manje nembongi Hayi hambani okay bafethu mina bafethu ngiserious ngalento angifuna abantu abadlalayo-ke nami ngiserious. December wami ngamnandi wami engase ngibe hey sesibili. buyazi nami ngiyacabanga lento ukuthi like for instance okhabatshana nabo bahlala endaweni bonke nje abekho emakubo futhi abekho nasesikoleni Nanomuzi nje kodwa mina engingakusho ukuthi kumele kutholakale mhlambe indlu hhayi ukuthi kuzotholakala iflat ihhotela lizobiza. ya qinisile noma kutholakale mhlambe indlu yamakathobeka right Ngoba ezohamba Esokwazi ungathobeka ukuhlala. kuzoya emakhaya. awunasidida hlalile Simgadele cause manje ngaso. mase uthola indlu noma ihhotela kuzovele likutshela ihhotela 15,000 so thatha 15,000 sovele siyiwona sisodwa iyifethu Sodlani lapho sobe sidla ama-noodles ne-rice. and-ke futhi uma ukuthi kuzohlala isikhathi eside phela kumele ugqoke ube muhle phambi kwabantu Belishintsha ingubo belubuya nesikipho esisodwa. nina inamba angizwe yes mina nginayo phela wasekhaya ya mzala ngiyakuzwa futhi hamba nimqashweni yiphi umqashi right senebhalito uzuma hawu awungibheke-ke nje lapho Into uzumi kude guys futhi hayi ngezi very far ngamane sekini ka-BB ya ngcono mangalapho yepha BP manje. ka-B Kephi lapho? Ikephi? emlazi kawazi umlazi Angizazi iy'ndawo mina guys soba nje Nkunzi Mlazi. we waze usibambe eBridge City kwamashu Wey. Sengifuna uzosibambe inkunzi guys ngeke. Nakuhlala endaweni mina guys e-right. bazobamba Nami lento ngisho. bakwazibuqukule Hayi bo guys. Bayahamba laba sibagadela ama-status. yo but ngiyazi mina ngizobuza yabo lothi cha yebo loyo lothi Tom tak like uyena unoplug indawo e-right odingi like ya vele we are friends ngizom-inbox yena wazi indawo Noma e-right uzobona ospikile laba bangani bakho ubuze ya ospikile. ngizobabuza ukuthi like for a month ubabuze ubachaza for abantu abangaki kuqala awu-estimate mhlawumbe u-7 yeah Noma 8. 8 that's huge awungeke athi ngibo Maningi. indaba Sibo-4 kwamanje. buka ngathi sibo-4 Sibo-4. kuyimanje kusakhona nabanye abangekho Hayi ngeke. wathi Sibo-7 uqinisile. 7. oya sibo-7 Uqinisile mfana sibo-7. bayasebenza Zwani UDisemba sebevalile. basuke bengalilo bani Emsebenzini uDisemba siyavala. emsebenzini guys niyasebenza nini aliyithandi nimanzi itoti emanzi imtoti uyazi emanzi imtoti Imazi umtoti kokuthi. ya and leyo ndawo yinhle yo ya Yinhle yinhle imazi. ya like nje ithuli ya ithule ingasolwandle Ingasolwandle. ya Inkinga phakathi sifuna iDurban iqobolwa. inkinga futhi intishaya lapha umzala ufuna uthi mayethe phuma athi siya Angifuna da. Angifuna kube inhlobo evela njani ngoba zibabhore mina. awufuni uzobhoreka Bazobhorwe yimina mangavela njalo. Manje ube high. like mina ngathi sifuna indawo ezoba ne-free wifi nje singalokho siwa amadatha uza ney'ndawo e-right inkinga emhlanga ngabe kuyayiwa khona sifuna la kuyabiza la. khona abantu abazo-attract abantu njengama-tourist
Cause bama-tourist njengoba befikile bevakashela iy'ndawo ngey'ndawo sibathathe sibafake la. Sifuna indawo e-right but engazathi private futhi low key. Hayi bo abantu Yeah. asebewu-12 abantu abaviwayo. Abanga. Ingoba Ngathi kuba yazi nazo. indaba ngoba sizifihlile ubuso. And futhi sikuyikho phela ngisahla ngizovela mina. Ya masuvela bazonyuka-ke. Yazi bazosho ukuthi ngikubonile. Yazi Kodwa bangibonile into enyenzayo. Sabelo Ha? yasebenza. Hawu. Hawu akukho la usebenza khona. usomatekisi. Awufethu musungenza isilima Sabelo ngezwa phela ukuthi uyasebenza ngazwarawara. Kusicapha. Hawu nika save imali-ke. Lo mali izodliwa December. Siyasebenza imali eningi lapha ku-Facebook naku-TikTok. Ntando nawe. Angina content. Sikhulumile wena ngaleyo nto. Hayi Ngiyadlala. Ngizwana nesilimo. kuthiwa entuzuma kunani ayingeke guys ngowenzi. Awungeke. Ngathi ngisho eNanda angeke ngaya. Wewe futhi eNanda is worse. Inanda inayo le ndawo ngathi Ngoba Cape Town. ngisabukwemlazi. Ngathi ise-Cape Town eNanda. Inendawo leyihlabathi le. No ngiyabonga. Ayiphethe indawo e-right nje eselokishini umlazi Ubuzo unokwamazwi. spikile laba. Nalaba abangani bakho abasha. Okay ngizobuza noTinqe. Uyena ngihlezi ngimbone post ethi nansi ibani Star Hotel la. Yabo uyena wazi zonke lezo zinto so like ngizobuza yena. Ubamolwane. Molwane. Angiyazi. Awumazi uMolwane lo wayaye noTyler ku-MD. No. Awumazi uMolwane? No. Wabona lengane le yayitrend like yaye noTyler ku-MD. I never saw that such post. Shit udlala uTikTok wrong yazi wena. Tyler Mob nocula. Njengoba ngikutshela ukuthi mina angazi noma ku-Facebook la noma Instagram. Ngibona sikhuluma nje ukuthi yakhuluma. Hey Prophet khona omunye umjida afethu wa-break record like wahamba noTyler waya ku-MD. And lo mjida u-rich-ke vele nakubo banemali nika yo. Tyler lo mpostayo lo mthandayo. Yeah, my celebrity crush. Umama wabantu abami. Nosipho. Nangigagamele. Angiqedile ngifollow ngoba nginika uplan sokufollowa bafu. Bafethu ngiyazi ngi-serious like ngizoba-texta mina abantu. Intando yabhora yazi. Uyavuka kusasa ekuseni ngo-6. Awuyazi bafethu yazi bengicabangani? Bengicabanga futhi ukudropha ngo-December like ingoma eyodwa. Uyacula. No angiculi like ingoma yenkondlo. What do you mean Nick? And then bese nonke-ke nina-ke nayisebenzisa i-sound TikTok. Obvious never ngipromote. Shoot, clock it. Angazi ngikude kufayini ukupromote ingoma uthi nje ababongi lapho. Respond futhi. Yeah, so like yeah, I'll try. Nifuna ingoma kanjani ekhuluma ngothando edabukisayo? Ukhuluma ngothando. Uma ubuka le competition isakhona. Uma ubuka le competition esayingenela isakhona. Angazi. Iyakhansela nje competition. Ayakwazi ukuthi ikhansela. Uyizwile le kesho usaliwa nogandaganda uthando. Hayi. Uyedla manje. Obani labo? Usaliwa nobani nogandaganda. Angazi ngisho ugandaganda ngimazi ugandaganda but igama likaSaliwe like ngake ngalizwe kodwa nje ngamdlula nje emgaqweni. Umuntu walwandle enkulu. Ubani? Saliwe. Futhi mina ngizobhula mina.
Yabo wathi uvula nje lamagama ilokhu nje awubuka abantu sebeyabuya already. Sabela uziveze nawe. Awuzomuhle Gavu. lamaganyana mangeni Awuzomuhle Gavu. Gavu ugava Gavu. give ugava Ugava give Gavu. ayi baba give mfana ayi Uyabagiva Gavu. Makabani Shobobon. makasho Guys, I'm not a Zulu. So please makashobhoni don't come for my pronunciation. Spobon. Like I'm really bad at pronouncing other people's names. kasicino like ivideo yami lengiyipostile engiyiphinile sekuqaleni yo What the heck? guys velani abantu bakhathaza nikhohle untando usefile vele lapho I'm in the dark. ekushode icebo leselifike Ngisebumnyameni. Yabo ngisebumnyameni. khanyiswe ifoni Ayikhanyisile ngisho ukukhanyisa. ama-iphone ngizothi ngicishe ugesi ngibona Sabela ungazonginyanyisa mina kufe ukhuluma. yavela Yeah. angiright ukuthi ngihlale phansi ngizokhanya hayi futhi ngiyakhanya vele Futhi asebenzise ikuphi la? nangu sethu edu sethu akalingani usethu akhanya ama-disco light manje buku-TV Awu. udla amahesethi ulalela igqomu Ungahle ukuphapha wena. Hawu. ulalela udlala tsokuzini uya-DJ We nanga abase sefe yini? Uthini lo? Abasefesu. Block Yini le? masinyane ningafundi izinto eningazazi ngizohaqeka imoya emibi eningayazi. Block. Thiwa nawe uma ufuna i-matric avoid ukuthatha amahaki. Kahleni bo. Thina sasothatha amahaki. Hawu. ubani ufunda i-matric la shuthi kukhulunywa naye Uselula mfethu yo. Akumazi noma uyasitshela ngami or what. Engikwazi ukuthi uyangibona. nangu naledi ngcobo unjani fake mina yo sana namaselebhi ngaze ngathandwa guys azayinhle ipipi yakho naledi yo fake isithombe engisithandayo vele evulungile yo yona ususinwayela amehlo usibuyela nophenyana Ufuna ngithini? usibuyela nophenyana Alisavuleki lini? That's why I was recording. Manje my headphones are on. uyacula Hayi nje bo, iphuma kudlala kuthukuzini. kambe kanjani lapha abakushanga Hayi bo, ibele phezulu elini uthi uphaphama ushawa elini uthi uphaphama.
ikhofonoza. Ayikhiphani umdando, hayi. Uthi ngikhiphe. Wacobezela ngathi igunya lama enzo wena. Siphi ithombo zakho ishuthwe nomlungu? Phethe isithombe sami ngisho nomlungu. Enala mlungu nekhanda lakhe athi dodo. Uthi ngitshela untana ethi sho sefuna Buka ntando. ngathini? Ngizobe umtshela untando muzokujaha lo. Wathula manje mbongi dodi. Yazwakala ngalapho usethe ngisho i-VN. Yashonaphi le iPhone? Yashonaphi le iPhone anganishutha ngayo vele. Isakhona phela ukuthi ngibe ngibe muhle mangithandile. Konakala pho. Phatha lo mfazi. Sosoba u2. Hayi busiyalala nathi phela kusasa sisontweni sina siyasonta phela. Sakhetha inkosi. Lisonto lakhe nigqoke sengazuthi nje Jehova. Gqoka Adidas ungasibhayizeli ungasithathi kancane. Kuthiwa yini igama lesonto? Laba yihlanga. Opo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 p. Likhona lapha entshanga. Bangazi ngalibona. Hayi mhlawumbe vele intshanga oyazi yonke. Mhlawumbe ingakho ngisho ukuthi angazi ngalibona. Awufaka igame ngikudla. Hamba ungena ulife wakho. Okay. Zokushaya kuyafana. Phong i-disconnect la. Phuma mase uya-invite. Okay. Sebomi yami. Ngana nje uyokhanyisa ugesi. Funa ngibona kahle ngimuhle ngisho nasebomi yamini. Stahila. Wasengena u-Esethu manje ngilindele uStahila. Ngifayelani ngilele. Ungeneleni ngoba nebengilindele uStahila la. Uyaphi ngoba bengilindele uStahila. Ngifayelani. Ungena ufaka ubani mina bengilindele allowance la. Bengilindele allowance. Wena ungifakile. Hayi ngikufakanga. Ngilindele uStahila la. Ngifuna manje. Hayi. Betha ngikufakanga. Ngilindele uStahila la allowance. Noma ngathi uthando lune-competition. Singayithathi awadi wehulumeni. Siyadeserve ukuthola allowance. Hayi bona mngaze ngahlala ebomi yami ngisafuna ukuphasa. Kanjani? Onenkinga kangifonele. Ngivele ngimchazele ukuthi wayengithanda umuntu wami kanjena. Noma ngathi uthando lune-competition. Singayithathi awadi wehulumeni.
siyadeserve ukuthola i-allowance. Onenkinga kangifonele. Hamuphi usabelo manje? Ngivele ngimchazele. Hello, Manesh. Right, Manesh? Awusakhona Manesh? Ukuthi wangithanda umuntu wami kanjena. Guys, akulaleki mina. Mase ngithi angilali. Niyangazi nani. Niyangazi nje mase ngithi angilali. Ngihlezi nginje. Ukuthi wangithanda. Guys, khona ividiyo engizoyikhipha kusasa. Ayikhambi ngizoyikhipha ngobani? Hhayi ekuseni kakhulu ngizoyikhipha ngabo-9 emnandini esiyenze nontando. Eve imnandi. Yo, uyabona manje lo mfana ngifuna sidlale igame ngimshaye. Kunevidiyo nje esiyenzile emnandini. Kwenzakalani-ke manje? Hawu, kwazongena abelungu manje. Ngizodlala nabelungu? Hhayi ngeke asime kancane. Ukuthi wangithanda umuntu wami kanjena. Onenkinga kangifonele. Ngivele ngimchazele. Awesabelo mfana wami, ungishiya ngedwa. Ngishiya nosizi la. Hhayi, ngizodlala nabelungu inkosi impela igame. Angisabe belungu. Sabe belungu mina. Bawothi insizwa ngobani na? Soshiya wanangana sibhamu. Bawothi insizwa odlala igame manje. Angafela-ke lokhu.